Ngiwakhele isithombe ngokwakusenzakala ngonyaka ka-1960 uSomandla esehambile mhla ka-25 Disemba. Kwakubuhlungu madoda, abantu beziginqa phansi, kubuhlungu. Umthombo abebethembele kuwo abantu wawusewucimile, uSomandla esehambile. Bathi amadoda ehlisa izinyembezi, ingane ezincane zayekela ukumunya ngalolo suku. Abanye babeziginqa phansi. Kwakunzima kakhulu madoda, kwakubuhlungu. Ngikhumbule ngo-2003 madoda, mhla ka-6 Disemba, uNkulunkulu esehambile ngesimo sesibili, ubuhlungu esabuzwa.